La e-life-ini i-clever ayi-last. Wena ungay'tshela ukuthi uyi-clever kanti impilo yakho izoba mfishane. Uboke ubheke o-clever abaningi aba-last-i. Ungabi clever, la e-life-ini u-clever akafunakali. Angithi uyangithola? And ungabhayi isikelemu. Le nto yokubhala isikelemu, uthole wena mfethu ubhaya isikelemu lapho awunayo ngisho imali. Ubhayiziswa yila bantu ophila nabo ngobani? Uy'tshela ukuthi uyi-clever. Ungabhayi isikelemu nja yami, izwa mina kade ngangibona ngihuzukile. Ungangiboni nginje ngihuzukile. Isikelemu ngisibhayile, asizange singisize ngalutho. Ngizamile ukuba i-clever, akuzange kungisize ngalutho. Angithi uyangithola? Ungabi i-clever ngoba ngeke ube na-niks e-life-ini. Bazothi bakhula abantwana bakho ngoba wena ubuyi-clever awunalutho, ibhari, awunadladla, awuna-niks ngoba ubuyi-clever. Uboke ubheke obaba abaningi abaphumelele e-life-ini. Ngesikhathi besaphanta babeshimile bengena-niks, that's why bephumelele. Laba ababeshaya iy'ngane back in the days abana-niks. Angazi uma iyazwakala la leyo nto. Mina into engiyishoyo mfethu, ungabi clever and awukwazi ukuthi wena mfethu ungangitshela ukuthi unabangani mhlawumbe unabangani abawu-more than five noma 10 wabangani kodwa awuyena umngani wakho. Awukakaze uy'nike isikhathi sokuthi uhlale nawe, uxoxe nawe, uy'buze ukuthi wena uwubani, wena ufuna ini mfethu. Kumele uhlale nawe mfethu, awukwazi ukuthi ungaba nabangani abawu-five ungakaze ube umngani wakho. Angizwa ngithola. Le nto iqala kuwe, kumele kube uwena impintshi yakho. Angizwa ngithola. The more ube umngani wakho, ila ufunda khona ukuthi oh mina ngifuna izinto ey'kanje, oh mina ngiphila kanje, ngoba ngesikhathi uy'faka esixukwini wena mfethu nibaningi awukhoni ukucabanga izinto oy'funayo, ucabanga ilezi zinto ey'funwa abafowethu laba ophila nabo ngoba wena uyi-clever. Angithi uyangithola? Awukwazi ukuthi unga-achieve izinto niba u-16 every day nihlale niba u-16. Kumele uy'nike isikhathi sokuthi ube wedwa ucabange ukuthi wena uwubani, ufuna ini, yini i-vision yakho njengoba ula emhlabeni, yini i-purpose. Angithi uyangithola? UNkulunkulu wakudala ngesizathu, wena ungashintshi isizathu saNkulunkulu mase udambisa iy'nyawo. Vuka uyithathe nja yami, hamba ofuna isipani ube grand, uyeke abangani. Ukuhlala niyi-group emakhoneni nithi no-clever nobani nobani nobani, lokho ngeke kunisize nga-niks. Wena ungabona ngathi hlampe kuyakusiza lokho kodwa ekugcineni emva kweminyaka ewu-five uzobhayizisa labo obalethile la emhlabeni, angithi angithola. I-clever ayi-last nja yami mfethu, anginakho okuningi. Okunye futhi engithanda ukuku-add-a mfethu okubaluleke kakhulu ukuthi zazi zinike wena uthando kuqala before ufune uthando kubantu. Awukwazi ukuthi wena awuy'thandi kodwa ubheke ukuthandwa omunye umuntu. Uyayizwa leyo nto? Zifundise ukuthi uy'thande, abantu bazokuthanda mfethu. The more you love yourself, abantu bazokuthanda. The more uy'misela empilweni, uvuka mfethu uzama wenza izinto ey'bonakalayo ukuthi lezi zinto ziya phambili, abantu bazokulekelela, bazokuvusa ngoba bayabona ukuthi uyafisa ukuphumelela. Kodwa wena uma ngabe uyi-clever, ungafisi ukuphumelela, akekho ozokuvusa. And futhi uma uxakekile mfethu uyakhala kubafethu usho ukuthi ekuse nginenkinga ekanje bafethu aningivuse ningilekelele ngibhekene nalokhu nalokhu nalokhu. Ungathi wena mfethu hhayi mina hhayi uyikhukhumeze ngoba the more uyikhukhumeza sibona ukuthi engathi u-right kanti wena deep down ngaphakathi awukho right. Uyangithola? Into engiyishoyo-ke mfethu ukuthi ekuse ungabhayizi, impilo ayibhayizelwa. Empilweni uyavuka uyithathe, empilweni uyavuka usukume, uyalwa uma ngabe ufuna izinto ey'moja, angithi uyangithola? Uyalwa. Le nto yakho yokuthi wena mfethu uzovele u-relax-e nje, u-relax-e mase ube-clever, ugangele abantu, utshontshele abantu, wenze izinto. Hhe mfethu, ugangela abantu, utshontshela abantu izinto zabo, uzoboshwa noma ufe. Angithi uyangithola? Uma uganga ugangela abantu, utshontshela abantu izinto zabo, bazokubulala abantu. Uhlulwa yini ukuthi uvuke ekuseni uyozama at least noma uthole noma ulo 100 rand ngelanga mfethu ubuye ubeke lapho uphinde uvuke kusasa uyozama omunye u-100 uphinde ubuye ubeke. Kuphela kwenyanga uyazi ukuthi uzobe unamalini uma ukuthi uhlakaniphile. Akusizi le nto ukuthi uyavuka uyogangela abantu ebusuku awulali wena uyaganga, uyantshontsha, uphatha izinto ey'wrong, ulimaza abantu. Leyo nto ayisizi. Into engasizi leyo nto mfethu. Into ebalulekile ukuthi yeka ukuba ukleva, zazi ukuthi ufunani. Hhayi ukuthi kumele manje uze uhloniphe wonke umuntu ukuze kubonakale ukuthi hhayi cha wena-ke uyiphethe kahle. Into ebalulekile ukuthi zihloniphe wena. Yabo uma ufunda ukuyihlonipha mfowethu, uzobona. Le nto iqala kuwe ngaphakathi kuwena. Wayihlonipha wena, wayitshengisa wena ukuthi uyazithanda, wazinika isikhathi nawe. Uzoyibona umehluko empilweni yakho mfethu, ngiyakutshela. Angisho kabi. Enye into esicindezelayo-ke funa thina singabantu mfethu, ile nto yokungawutholi itoho isikhathi eside. Uy'tshela hlampe uma uma ngingahlangani hlampe sekuphelile ngawe, akukakapheli ngawe. Not hlampe sekuphelile ngawe and akusoze kuphele ngawe uNkulunkulu engakasho ukuthi sekuphelile. Into okumele uyazi ukuthi wena vuka uyithathe, vuka ubangene, vuka ungalali. Ulala kanjani ungazamanga? Uyenza kanjani lento ukuthi ulale kodwa akukho okuzamile osukwini lanamhlanje? Ungayenzi leyo nto mfethu. Vuka ubangene, vuka uziqoqe, bheka abantu ophila nabo, ungaphili nawo wonke umuntu. Ubheke ukuthi ubani omsondeza eceleni kwakho, ubheke ukuthi uphila yiphi impilo, ubheke ukuthi uphuza ini, ubheke ukuthi uphuza nobani, ubheke ukuthi uhambaphi. Ubheke mfethu ungahambi ebusuku, ungahambi ngoba umnyama ngoba bafethu akuphephile, angithi angithola. Into ebalulekile ukuthi wena mfethu iba grand, ulungise iy'nto zakho, ube moja e-life-ini, ube moja financial, usaphothe ifamily yakho, angithi angithola. And ungabi le clever uthi wena mfethu usuyi-clever wena manje ngoba nakhu usunenyuku ubona ngathi mhlawumbe usulayithile inyuku isiyakubhayizisa usufuna ukuhamba ney'ngane ey'ningi usuphatha ogela abaningi ulogela ulogela ulogela. Labo gela abakuncanyiwe, bancanyelwe into onayo. Ungabhayizi nja yami. Mina ngizokuplanisa nje, thola ugela oyedwa umqoqe umbeke esayidini umkhombise indlela yokuphila, umtshengise indlela yokuhamba ukuthi ekuse makuhanjwa kule ndlela kuhanjwa kanje, uzoba moja nja yami. Wathola ugela ohlakaniphile la uzokuvusa loyo geli uzovuka uzoba moja ungaphiki mfethu lokhu uphika no-Owen Zithu le kutshela u-Owen lo ekutshela ukuthi hhayi kumele uthenge i-headboard kumele wenze ini ungathenga i-headboard ungena-license ungathenga i-headboard ungena-learners ungathenga i-headboard ungenaso isitifiketi sama-security Engabe uqala ngalezi zinto ey'balulekile ulungise i-life yakho ukhohlwe ukhohlwe lezi zinto zomswenko. Umswenko ezabo lezi zinto owena, wena awuhlangene nalezo zinto. Wena lungisa impilo yakho, ulungise impilo yomndeni wakho uzoba grand, angithi angithola. Uyeke ukuphika no-Owen, o-Owen bayazazi bona ukuthi baphila mpiloni. Wena awufani no-Owen, musa ukuyifanisa nomuntu ongafani nawe, usugijimela ukuba ne-headboard, usugijimela ukuba neteki la-five thousand, usugijimela ukushaya umswenko. E-e mfethu, awumi usugijimela ukuba nemoto ngoba nakhu uzwe kuthiwa uma ungenamoto ulahlile. Ayikho leyo nto. Awukwazi ukuthi ungagijimela izinto ungenazo izinto ey'phathekayo empilweni yakho ezizokwazi ukuthi uthole umsebenzi, ezizokwenza ukuthi ube moja elayifini. Angithi angithola. Sogcina ngama-headboard mfethu, ama-headboard sizobuye siwabone siqale ngezinto ey'moja elayifini, ama-license, security, iy'tifiketi zo-forklift, yonke into, ama-rich truck, ushaye yonke into bethi ube moja elifini uzobona. Impilo yakho izoshintsha, uzobe ibhoza nja yami, abantu bazokuncanywa ngobani uyisosha. This is home run Mageba PMP, angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa. Hamba noMakhathini oNtshebe bafethu khona le kaMgwagwa, ePietermaritzburg eXayi Dambuza bafethu eCaluza eYideni. La ngiphuma khona eMpophomeni, eHowick, eMafakatini akekho ongangazi kwaHaza. Angizwa ngithola isikole sendaba mhlophe eMtshezi. Nabafowethu bonke ngibancanywa bonke oMvelase, oMlu, oMate, oNdu, oMngadi, oVan Lee, kwasani bafowethu, oMthobisi, oMfakandlapho, oMbobe, bayazi amaJimbozi. Ngincanywa nonke nibe grand bafowethu. This is home run Mageba PMB angithi ngithola.